Manje wena Enhle awusho usazi ngempela indaba yakho yokufunda. Ya mfethu ngeke ngicabange ngithi ukushaya umoya mfethu. Angifuni phela ukuthi ngize ngibe umahlalela wala emhlasini ngaze ngifane nobhuti wami. Shuthi uyerest. Ofiyas, ufuna ngiqhube ngihlale lana? Nami phela ngifuna ukuthi ngishawe umoya ngibone impilo yangaphandle. Why vele wena ungayanga uyofunda? Eyi, singasho nje ukuthi isikole akusesa wonke umuntu. Uzama i-gap year? Bengingayizami, yenzakalele. Yabo nje bese kube kuthiwa kuya ngami, ngabe kade mina ngahamba la, ngisahlala. Ujaja mina kanti nawe ufuna ukuphuma endaweni? Cha bo, akunjalo. Bengingakujaji kuba uyazi. Bengifuna ukwazi nje yini besebenzisa uhambe. Mhlambe sangabe ukuthi le ndaba yabhuti wakho. Hayibo, kodwa ngamtshela ukuthi lento ayenzayo akayenze le ingabuyi izohlupha mina la. Uphela uphindile vele kade ngamgcina. Eyi, yabona leyo angifuni nokuyikhuluma-ke nje lokho. Busy nje nama-ex ami ngokuthalula. Kuyimali usubhizi nawe. Hawu ihaba kodwa. Ngiyakutshela. Ngimbona nje egqoke all white. Ngathi uye emshadweni. Angibange ngisabuza Nkosi yami nokuthi kiwaphi. Ngivele ngabona nje ngewokho ukuthi yabona-ke nje lo Nkosi yami. Uya ku-ex yami. Uma nje ex yami ngiyambona nje Nkosi yami. Ngimbona nje Nkosi yami ehamba. Hey, angifuni nokuyingena nje indaba yenu. Hayi Ntombo ungayingeni vele. Yabona nje yona le. Hayi ungayingeni. Kodwa yena ngizomsusa out. Lo ngizomsusa out Nkosi yami. Indaba uzomshaya ngomeko? Hawu, ngeke ngenze yonto mina phela nginomthakathi. Ngeke ngenze yonto. Kodwa khona into engizoyenza. Izomenza ukuthi nje Nkosi yami ngishilo sebusuku methiwa lala engakwazi nokulala. Hayi, engakwazi. Engabe uthi iqotho kuthona. Isho, lekitareni. Kwanga. Hey, umnandi ukubona uSuze wangivashela ekugcineni. Ngagcina nini kodwa malume? Sisihlezi kubona ngoKhisimusi kuphela. Hayi mshana hayi sikhona ngithi ake ngivele. Mana-ke mshana sisalapha. Sagcina mbani uyitholile nje noma eyodwa-ke intombazane. Hey, malume yazi ngicosa mhlawumbe ngibuza ngomsebenzi njalo uhlezi ngibuza ngento eyodwa. Khona ngiyakutshela ukuthi ngi-stress, why uhlezi ufuna ngiprovele? Yabo nje nalapho abantu bakhona banokubheda nje angibathandisisi nje yonke into i-wrong nje ngabo kahle kahle. Lalela mshana kulesi sikhathi samanje angeke uze uyithole nje intombazane e-right eqondile. Wena nje kumele ngabe ungene enganeni wena. Umshana wami kanjani ungangifuzanga mshana? Hayi uzofuza ngentshebe. Hayi ayisebenzi leyo nto leya mshana. Ngiyeza ukuthi iy'ngane zamanje ziyabheda. Ngitshela ukuthi naleya iyabheda leya ngane. Inkinga leya nabo nje ngihlezi ngizithethiswa nje khombisa ukuthi lo akuyena umuntu o-right lowana. Abantu bathethiswa every day every night yabo ukuthi khona into wrong ngayo. Hayi mshana mani, hayi mshana ngene enganeni mshana mani. Kodwa malume ngihlambalaza bese ekhaya nje sobuye siye ngene enganeni mshana akubaleke ekhaya. Sakona. Yaphela isikhathi napho. 5:25. Ngempela? Hayi ngiyabonga. Mshana kwashesha bo ukuthi kulungile bo. Kanti nguba mina? Kanti nguba? Mshana bamba nithali ithambo mshana nazoke Kwenziwa njalo vele mhlawumbe. Uhambe kahle kodwa. Awuhambe kahle kahle awubheka ngathi 1 yathi 2 ngathi 3 yathi 4 ngathi ngihamba nayo lena. Bisimple kakhulu indaba le. Yabona-ke imungifuzileke manje mshana ilento efunekayo singabi nomfana nje singamqondi ukuthi kahle kahle uyisikhathini umgqibelo noma iyisonto. Awona kubalekile. Songifuzileke manje. Ake sahambi nami uyitholile mshana. Awuna kanjani vele ngitholile. Akulungeke mshana.